Asekubele kakhulu kwi-channel. Pastor wena lo ubuyachaza amaphupho. Inamba ke isense ngoba uyimember noma ke uyanikela kwi-channel. Abantu abaningi bayathanda ukungifonela. Kodwa iningi labantu abangifonelayo akubona abantu abayisekayo i-channel in any way, yabo. Akubona futhi abantu abamambe i-channel. Okubuhlungu ke nokho ukuthi abantu befuna ukuloku bephakela ulwazi kodwa kona abakwazi ukuthi bebuye beseka i-channel yabona. So le number ke isebenza ngoba uyimember noma ungomunye olekelelayo ngandlela thile kwi-channel yabona. Kuthokozela ukuthi umuntu umekelekelela, show some appreciation that you get helped. Nawe umuntu udinga usizo yabona. We give you our time yabona. So nawe kujabuleleke ukuthi unikele phela kwi-channel yabona. Yiloko nje. So inamba ungu-WhatsApp kuyo. Uyafona kusuka ku-9 kuya ku-5 kuphela. From Monday to Friday kuphela. Abantu abeke ku-WhatsApp. Sibheka la siyohamba nami. Sawubona mfundisi, ngicela siyabonga-ke uhlezi usiphakela ulwazi. Ngicela ukubuza la ngowesifazane opheke nqake imbali kamakoti emshado ngabe kuchazani ngiyabonga. Sinimbali it's a bridal banquet. Bridal banquet ile mbali le ukuthi makushadwa bese umshadikazi lo eyiphonse le mbali bese beyinqaka abantu ukunqaka leyo mbali nake singekusho kubani nje ngokujwayelekile kuma ngenzeka uphuphe izimbali zomshado uPaul uhluma uyinqaka lokho kusho ukuthi ke empeleni uyakhonjisa ukuthi uzokuba nenhlanhla futhi uzobusiswa ngokuchuma uphinde uphumelele ufezeke ifiso zakho kuba kanjalo. Number 2, kwesinye isikhathi uma uphupha izimbali zomshado uPaul futhi uyinqaka lokho ngabe kukuvezelela ukuthi ngenzeka uma ungashadile uzothola umlingano oqotho futhi nesikhathi sakho sokubusiswa ngomshado sesiseduze kakhulu yabona. Omunye uye upheka nje kanti uzothola umlingano. Omunye uthola unayo umlingano lo mlingano sezomshada vele yabona. So kuba kuhle. Ungayenza uzothola umlingano oqotho noma vele bazokushada amaduze sesisondele sokushada yabona. Number 3, kuyenzeka futhi uphupha isixa sezimbali lesi zomshado uPaul uhlofuna uyinqaka ungabe ukuvezeleke la ukuthi empeleni kuyenzeka uzothola umngane omnene noqotho futhi uzokulethela intokozo nentokomando yabona. Siyabonga kakhulu besibheka la uphupha unqaka ini isixa sezimbali zomshado. Akuvame kumusa kodwa ke nawe qinisekisa ukuthi phela uyimember i-channel noma umuntu unikelayo.